uZungu wathi wathunjwa umphenyi kuleli cala uBrigadier Gininda kanti futhi uyaphika ukuthi uyena owenza lesitatimende esikhomba umsola wokuqala uMoses Biya kanye nomsola wesibili uBongani Ntanzi ngoLwezi ku-2019. Uthi indodana yakhe uSizwe Zungu oyiphoyisa uyena owabhala lesitatimende esingelona iqiniso. Uye wanikezela yini uBrigadier Gininda imininingwane mayelana nabantu ababulala uSenzo Meyiwe? Akaze ngimnike. Uthi wathathwa ngaphandle kwemvume yakhe kanti akachazelwanga ukuthi wayeyiswa kuphi ngesikhathi kuyokwenziwa lesi statement. Manje ke nkathi bekuthatha noma uthathwa lapha ke endaweni yase-Emende wavuma yini ke ukuhamba nabo noma ke wathathwa ngaphandle kwemvume yakho? Azange ngivuma, ngithathwanga ngemvume yami ngoba akukho abangichaze bachaza nje lokho ofishane nami ngabahlonipha nje kanjalo ukuthi bethi akujikwe la ukuthi phela basebenza nalo ngithi ingane yami. uZungu uthi nakuba isitatimende senziwa ngegama lakhe kepha yena akazilutho ngokuqukethwe kuso. Ozama ukusho wena noma ozama ukubeka lapha phambi kwenkundla nomzamo Zungu ukuthi ke lavulwa leli cala bese kwathiwa ke kukhona isitatimende esithathwe kuwe yiloko ozama ukuchaza. Yebo, yilokho nje ngizwa negama lami limenyezwa la. Yes. Kodwa mina ngazi lutho. Icala liyaqhubeka.